Sanibona. Tumelam. Abshe. Ngithi lolo limi lolo engizama ukuthi ngihlafune ngilosho kancane ngibabingela ababukeli bokusibani samathongo channel ngalo. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngokugeza kokushonelwa. Ngawushonelwa umzali, ngawushonelwe ingane, ngawushonelwe umuntu othandana naye, ngawushonelwe isihlobo. Kwesinye isikhathi ngisho umngane. Ke wenze uthola ukuthi umngane wakho benizwana naye kakhulu nizenza zonke izinto. Uthola ukuthi nangokomoya uyafika yena uza kuwena kanti uyithunzelile. Sefuna manje ugeza umngane wakho ushonile ngoba umngane wakho kasondele kwena asondele nangethunzelile. Uzomgezela lapho umngane wakho. Ngeke umngane wakho uhambe uyomgezela kubo. Ngeke umngane wakho uzomgezela kini. Kodwa uthi uba yithunze libi kuwena. Nasebusuku uyafika nangezibonakalizo. Uyazibona futhi nawe uhleli naye kodwa nosashona. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngokugeza, ngokushonelwa. Uthi uma ushonelwe ugeza kanjani? Obani abagezayo? Ugeza kuphi? Mawusuke sekwenze njani? Ngoba leli hamba manje ibisuthatha abantu abaningi abalimaza. Uthola ukuthi umuntu izinto zakhe azihamba mbele kahle. Uthola ukuthi umuntu unesinyama kagezile. Uthola ukuthi umuntu kunethunzi elingcolile elikhona kuyena. Ahambe inyanga, ahambe izangoma, ahambe abathandaza, ahambe bonke abantu abasebenza umsebenzi lo abasuke benikezwe ukukhanyisela isizwe. Athi methu uyafika bese kuthiwa unesilwane. Athi bese uyafika kuthiwa unespoke. Athi uyafika kuthiwa unomdliwo. Athi uyafika sabathe kusho lokhu nalokhu. Umuntu ageze kuze kufike kushona ku20 kanti ukugeza lokhu ugeza ngendlela engesiyona kuyona lento egezelayo. Namhlanje ngifisa sike sikhulume ngokugeza kokushonelwa. Uma usukushonelwe umzali wakho, ushonelwe ubaba, ugezaphi? Asike sithi ke manje nangu umuntu ushonelwe uyise. Makushona uyise abazange baze bashade noma wakhe. Kodwa uyigazi yomzala, ingane ikhulele komalume wayo. Kodwa ubaba wayo useyahamba emhlabeni. Leyo ngane igezwaphi? Kuphi kanjani? Namhlanje ngifisa ukuthi ngicacisele ukuthi uma ubaba wakho ehamba emhlabeni engazange acace noma ashade noma akuhlawule noma alobole uma wakho, ugeza kubo kababa wakho, ugezele ithunzi lokuhamba kababa wakho ngoba usuke eyigazi lakho. Wena uyigazi lakhe. Uyageza, mawugeza uyahamba uyogeza khona. Ugezele ukususwa leli thunzi lakhe kuwena ngoba uyigazi. Lokho akusho ukuthi sowuthinte umsamo kubuka baba wakho noma sowakho. Uyogeza ukushonelwa umzali wakho. Ngoba uthola ukuthi omunye umuntu ke manje ushonelwe uyise avele abambe inkukhu, abambe imbuzi, azigeze ekhabonini, zivele zonakala izinto. Uma ke ungenayo indlela yokuthi uyogeza kubuka baba wakho ngenxa yokuthi uyasaba ukuthi into zakho mhlawumbe zizokonakala, ukulungela ukuthi ubone umuntu omelaphi wendabuko bese kuthathe kusentabeni. Maye kufika isentabeni bese ekucelela ukuthi ageze, ememeza umoya wakhe bese egeza bese uhlambulula phezulu kwakho ukuze ungezuba ithunzi elibi. Indlela yokugeza komuntu kudingeka imbuzi, kukhishwe inyongo negazi nomswayi.
Uma ushonelwe umzali ekhaya, ubamba imbuzi, ukhiphe inyongo negazi nomswane bese uyageza. Ugeze ukushonelwa umzali wakho kuphi egcekeni, ngoba lokho mangabe ungakwenzi futhi ungakulungisi kuhamba bese kube inkinga phezulu kwakho, bese kudalela amashwa, ugcina usunesidina nakubantu, ugcina ungasathandisiseki. Ngoba manje ugcina ungasathandisiseki nabantu manje bagcina bengasakuthandi. Mawugeza kugeza kuphi? Kubanjwa imbuzi noma leyo mpahla sokuzogeza ngayo bese kuyiwa emsamo empepheni bese fekshiswa impepho bese kubikwa ukuthi ke nansi imbuzi esicela kube insipho yokugeza nangumntwana simgeze isimo sokushonelwa. Bese leyo mbuzi cisha inyongo negazi nomswane bese kuhlanganisana namanzi ebese kuphunywa ngaphandle komuzi. Abanye ke bangisho emfuleni, abanye bangisho entabeni, kodwa okubalekile ukuthi uma usugeza ungagezeli ngaphakathi ekhaya, uphume ugezele ngaphandle komuzi noma ngaphandle kwekhaya noma ngaphandle kwegceke bese uyageza, uyasilungisa leso simo esinjalo. Uma kuwukuthi ekhaya basindisiwe, uhlelo lokugeza abaligcini, kodwa wena uyafisa ukuthi unyakazise into zakho, kukulungela ukuthi usondele usizakale, usondele kube labela bakugeze bakusize. Naku sibanisa amathongo uyafika sigeze sikusize ukuze into zakho zizokukhanyela, ngoba kunezinye izinto ezike zisilimaze empilweni kanti sembethwe amathunzi angcolile adinga ukuthi siwageze. Asike sithi ke manje uhanjelwe ubaba wakho uma wakho uganile, kodwa futhi lo baba uhambele emhlabeni akuyena lo uma wakhe agane naye, ubaba nje wangaphandle eceleni, wena kusikhona ekhanda uyilongo nalike legazi liyashona. Ugeza kanjani lapho? Kukulungele lapho ukuthi ke manje usondele kumuntu osukumela phendako kakugeza. Ngeke ukwazi ukugeza lapha yakulo baba lokuyena usuke kutholisa ngoba uyicala khona enzima kakhulu, kodwa usukudinga umuntu omela phendako ukuthi akugeze wena, akuhlambulule bese ekwenzela inhlambuluko egazini phezu kwesimo sakho sokuzaleka, ukuthi wena uzaleke kanje, kodwa manje sicela ukugeza ukuthi nokuthi uhlanjululwe ukuze impilo yakho ukuthi mawusuyiphila noma sisezenzeka ungabi nazo ingqinamba ezihambe bese ziyibamba impilo yakho. Ubona ngani ukuthi kufanele ugeze? Uba nesigcwagcwa, uba nesidina, ukukhuluma kwakho nje abantu bangakunokondisi, ungathandisiseki, izinto zenzayo zingalungi. Nasegazini nje kube khona izinto ezikulimazayo nezikushaya, ubone ukuthi kufanele ugeze. Uveke ngisho ingozi emgaqweni, ucishwe nasegodini ekufeni. Awanqeni ngisho abantu beqambela amanga bathi khona into oyenzile kanti awuzange uzuyena. Uthola ukuthi ngisho emsebenzini, ngisho umsebenzi uzocisha ufuna ukuphela, kwesinye isikhathi uphela isinyama. Kunezinto ezingazenzeka kumuntu azazitshela ukuthi ke kusho ukuthi impilo yakhe ihlelwe kanje noma imi kanje kanti akunjani, inkinga kagezile. Asike sithi ke manje nansi ingane iyaphuphuma. Le ngane ephuphumayo iphuphuma nje awushadile noma awushadelwe.
kodwa benithandana nomuntu kwase kwaba khona isimo sokuthi ke uyakhulelwa. Ekukhulelweni kwakhe bese umntwana angahlali bese yaphuma. Ugezaphi? Ukugeza kanjani lokho? Ngoba ukuphuphunyelwa isisu kuyafana nokuthi ukushonelwa lokho, ngoba lo moya awuphili ngokwenyama. Intombazane esuke iphuphunyelwe isisu ayigezi kubo kamfana uma isuke ingashadile, ingacacile, kodwa yona kufanele ithole umelaphi wendabuko, ayigeze, ayihlambulule, ayisuse isinyama. Kanjalo nomfana kufanele naye ageze, asuse lesinyama sokuthi ushonelwe umntwana. Ngoba leyo nto inkinga kakhulu, ihamba manje bisibalimaza kakhulu abantu, imlimaza umuntu bese kube khona izinto ezingahambi kahle empilweni yakhe ngesimo sokuthi akagezile. Kufanele ugeze, ukushonelwa nje uyagezela. Sekufanele ke manje uma usugezile so uyasuka ke manje, ngoba kusekho lokungcolo khona kuwena. So uya emsamo wakini, so uya ekhaya, ikakhulukazi uma kusekuyingane yaphuphuka. So uyenzela inhlambuluko kubantu abadala emsamo ke manje wakini. So uyenzela iladi, so uyenzela ababelethisi, uyayibeletha, so uyiqamba igama. Bese ukuthi le nkukhu leyo kudla awuyiniki yona ingane ngqo. So ucela emakhehleni amadala nezalukwazi ukuthi kube ukudla, kodwa ucela bekukhumbulele ubani umntwana lo osuke sephuphumile, osukusumqambe negama, ukuze naye ezokubuya ezoba ingelosi enhle, aphinde akukhanyisele bese kuvulela ini izinto zakho nenhlanhla yakho. Kanjalo ngisho ingane mayisuka ikhishiwe, umfana uyakwazi ukuthi ingane esuke ikhishiwe ayenzele iladi kubo, hayi kubo ntombazana, kubo. Ngoba intombazana mayisuka ikhipha isisu mhlawumbe ingamtsheli umfana, isuke iduba leyo ngane, isuke ihlangula kwela amathongo, bese ngane iyahamba iyekise. Kunomuntu akaphume ngisho induna ezinkulu engakinduna ezingalapheki, agijima odokotela abaqede, kanti inkomba zokuthi wachithekelwa isisu, kunehluli elikhona kuyena elingahlanjululiwe, elisuke lifuna ukuthi ulilungise, ulihlambulukele, ugeze ukuze yonke lento bese iyaphela. Kubalulekile mbukeli wesibani samathongo channel ukuthi uma kukhona umuntu oshonile noma obesendelene nawe bese hamba emhlabeni ukuthi ugeze ukuze into zakho zizokukhanyela. Umntwana wethu ongenagobe ngitholakala nje ngolwesine nangesonto, umntwana wamanje owanikeza isiphiwo ngokweqiwa kwamagagasi, into engandele bani, uyabona.